Abalandeli beGcokama Elisha noKhuzane bagxeke umlisa ofake igama leGcokama Elisha kunconywa uKhuzane. Lo mlisa kukhalwa ngayo ukuthi ube nomona ngoba kunconywa uKhuzane wasefaka igama likaMthandeni kanti bengafanele lize lingene. Ukuncoma kwami uKhuzane angaqhathanisi mhlawumbe ukuthi ngincoma uKhuzane ngoba ngiqhathanisa uMthandeni noma ngenzela abani. Cha, ngenzela umuntu. Ngangenza okufika enhlizweni yami ukuthi ngikwenze ngaleso sikhathi. Okunye into ekufuneka niyazi, uKhuzane akusibo bonke abantu abambongisile ngoba naku kwabalandeli bakhe. Kunabantu abambongisile ngaphandle kokuthi abalandeli bakhe. Nami angisiye umlandeli wakhe kodwa unezinto ezinhle esizibonile azenzile. Asali yebo ufaka igama likaMthandeni. Igama likaMthandeni abelingafanele lingene kule comment ngoba mina ngikhuluma ngoKhuzane. Azange ngikhulume ngomthandeni. UMthandeni sisofika isikhathi wazi ngani noma mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyongibona ngikhomenta ngento kaMthandeni uzofika uthini? Uzofika ubhale ngale yekelani epolitiki noma sekukhona izinto ezinhle nizobulala izingane zenu zikhule zinganasifundo sokuthi ezinye izinto zidinga ukuthi umuntu umbongise. Umdlalo la kumaskandi kunomdlalo omuhle oqhubekayo. Lo mdlalo wabo ubenzela something. NoMthandeni nayo kunento ayitholayo ngalokho. Ngakho ke ezinye izinto ningayithathi nizifake enhlizweni ngoba niyazibulala ekugcineni uzongibona ngiqhamuka kwi-comment yaMthandeni ngembongisa. Usenokuhle naye mhlawumbe ngiyoqhamuka kangokubusa. Ezinye izinto zikhipheni nangabe kufanele simbongise umuntu masimbongiseni esaphila. Ningabongisi umuntu ngoba mhlawumbe sekufanele umbongise ngoba